Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iForex. Thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela baba udokotela bakwesizwe bajabulela ufana umhle njengekhehla lomlo ngumzolo amancengesi. Namhlanje sithatha ithuba elihle esimbonga uNkulunkulu phezulu kwempilo zethu. Silibonga ithonga ngelikwenzele sona ukuthi we were highly chosen. Angiphinde ukuthi we were highly chosen. Namhlanje ngabe former president Trump una 3 days ehlele emakhazeni, but akwenzekanga lokho. And then we were one of those people who are highly chosen. According to our enemies, we're supposed to be 6 months buried now. But we are highly chosen. July 16, we are still alive. Not all of us, July 16 next year will be alive. But now we are highly chosen. Let us use this time that ithongo elisinikele precisely singagage singabheki eceleni, but senze okuhle. Akube khona umuntu namhlanje uthi ngiyabonga for what you have done for me. Ngiyabonga for what you are doing for me. That alone, it will change July 16 ube enye into. I repeat, it will change July 16 wenye. Namhlanje babudokotela uthatha ithuba lokuthi uyashuta ngisebuilding between Nedbank House building ngise 19th floor umgaqo number 72 Dennis Hall Street. Ngizothatha ke ithuba ngifake uMakhosi umntwana sethongene usegole eSouth Lenasia or Lenasia South. Sike sibe naye ke enhlelweni ezahlukene. Namhlanje futhi siyambuyisa sifuna ukuzwa ukuthi uMakhosi uMakhosi abantu base Gauteng, kubantu base Free State, abantu base eMpumalanga province, abantu base Limpopo as a whole. KwaZulu Natal uthini kubona sizomnika ithuba ke sithi akabingelele siza ukuthi siyamthola yena asibingelele kugogo umkhonto. Siyabingelela mkhulu dokotela, ninjani baba dokotela namhlanje? Siyabingelela baba dokotela bowesizwe, ngijabule kakhulu, ngijabulele nasekuseni ucingo libanjwa omkhulu ngathi wow liyaphila ikhehle. Liyaphila kakhulu, siyabonga baba dokotela. Mntomdala ngithi angithathe lethuba leli ngilibhekise kosoma business ngenxa ukuthi siyalazi igalelo lakho ekusizeni abantu sinento esibiza ukuthi is a technical recession, izimali azikho kubo bonke abantu, kuvalekile, abasemabhusha balahla inyama, abanye kade benomagcwabisane bayavala because abantu abarespondi ngendlela. Sibona abantu abaningi bethi shutdown, abanye bacabanga ukuvala igodlo babuyele emsebenzini kanti la babuyela khona khona kuyadilizwa. Abantu kade besebenza emgaqweni ama-contract abo aphunguliwe by more than 70%. Ngithi mina njengamanje yini oyiphathele umuntu othi isimo sakhe sezimali asimvumi ibhizinisi yakade ethenderisha kuyona and akusenze ngendlela. Yini umuntu mengathi uza kuwena afike umsize ngayo gogo? Kunezizathu eziningi kakhulu ukuthi umuntu into zakhe zingahambi kahle. Kuvaleke imali, kuvaleke amabhizinisi. Esikhathini esiningi siyesibheke kakhulu ngapha ngasebuthakathini. Kanti esikhathini esiningi izinto zivaleka la edlozini, khona la konakele khona edlozini. Makunonakalanga edlozini, nathi singabantu. Thina singabantu nje asizihlambululi. Asigezi, asini ukuyobheka emntwini ukuthi kanti kwenzakalani ngempilo yami. Ngesinye isikhathi ibhizinisi lakho belihamba kahle, kanti sewubhebhiswe isilwane esifike sivale yonke lento sinethi ichitho la phakathi kwekhaya. Sivala amabhizinisi, sivale yonke into, uhlushekwe la ekhaya. Manje iseluleko sami engizosikhipha namhlanje ebantwini, abantu abake baphume noma uya kumprofeti noma uye sangomeni noma uye esontweni, kodwa khona la kumele ukuthi uye khona la uzolithola khona usizo. Yebo iy'mali azikho ngempela, kodwa isimo akumelanga sibe mnyama kakhulu emntwini. Makhosi, ngizoke ngiyithathe lento ngiyibhekise kubantu besifazane. Abantu besifazane ikakhulukazi ngazi ukuthi ibona abahlupha kakhulu namadoda, but into eyenzekayo, into ebabambile imoya elala nabo ababiza ukuthi ama spiritual husbands. Azathi omunye hayi nginesilwane kanti cha, kuvusa umuntu emathuneni uthuyela yena ubhizi lahla isilwane kanti akanasilwane akanalutho. Uthini kumuntu wesifazane olokelala nalendoda leyo umlungu olokelala nendoda eNdiya elala nomfowabo ephupheni? Uthini kulo muntu? Lo muntu loyo mkhulu kuyahluka. Kusuthi lo muntu loyo bampepise isipoki.
So leso spoki leso asifani nesilwane uzohamba uzuyeke balobathi hayi nangutokoloshi akasuki ku kumele lento le ingcwatshwe njengomuntu ongcwatshwayo kugujwa i-grave kugujwa ithuna and then kubuye nezindwangu zonke zamadlozi sifike simncwabe lo muntu lo imithi yakhona nangokudla kwakhona inkukhu emhlophe amabele nemali siyamthenga lo muntu ukuthi suka kimi uhambe usuke kimi kusala amadlozi amahle kimi izinto seziyaqala ziyakhanya manje ngoba ngoyilahla lento ilahla njengesilwane angeke ayindawo iyanamathela ngoba itsheliwe ukuthi la iba idlozi lalo muntu iba umyeni walo muntu nasemadodeni yenzeka lonto leyo yenzeka kakhulu namathelwe yile sport umfazi la kuye akunyakazi lutho ulahlaza yeke kanti nayinto Makhosi kunabantu njengamanje abasebenza emajaldini bayizwa le video athi ngathi ukhuluma naye eloko ahamba indoda yakhe iloku ibuya njalo izolala naye kanti bayiphendula lapha ethuneni abantu bakubo ngoba bekhona ukuthi kunalento esinawu thina abantu abamnyama ngikusho nami ngumuntu omnyama ukuthi umfowethu umeshonile ubulewe unkosikazi ngalo ndlela ke sizomphendula unkosikazi ukuthi umfowethu uthi ahamba umlande naye kanti akazilutho ngokugula umfowethu akazilutho kufa umfowethu uthini umuntu onjalo othi lokahamba ubaba wengane yakhe wawungcwatshwe eMpumalanga yena ulana eTsakane kodwa lokho emphupha njalo efika eThabalale alo muntu lo phela usuke aphenduliwe aphenduliwe manje uyamhlupha lo muntu ene uyamvalela angeke aphinde athole enye indoda noma angeke aphinde athole umunye umfazi lo muntu lo sekumele manje asetshenzwe ukhulunywe nalo muntu aphahlwe lo muntu lo aphahla asetshenzwe lo mama noma ubaba agezwe ukhulunywe nalo baba noma nalo mama sicele ukuthi hayibo hlukana nami manje ulele la ulele khona phumula mina ngicela ungikhanyisele noma ungiphenye indoda noma ungiphumunye unkosikazi kodwa lonto leyo iyaphendulwa abe yidlozi elihle kuwe angazi ngokuzokuvala ukuthi awusabi nenye indoda noma awusabi nomunye umfazi ukukhanyisela neyinhlanhla 064 082 4151 le number ekabani eyami mkhulu yakho le number bazokuthola ku WhatsApp abakudingayo nokunye mhlawumbe singakubalanga la WhatsApp leyo iya WhatsApp okay sibonga kakhulu kubongayo baba udokotela umama ukuphi nendawo uDlozi usinikeze iaddress yakho nensuku ongasebenzi ngaso mina ngila eLenasia South e475 eCambridge Road 475 Cambridge Road Lenasia South Okay siyabonga kakhulu baba udokotela baba wesizwe bawujabulile umntwana sethongeni lona uthi use Lenasia South unikile address yakhe inamba ithi 0640824151 sicela ukuthi nina enento efana ne-ID ayishoyo dinga usizo nizokwazi ukuthi ngithole khona ake sibuyele ke emsebenzini wethongo lento angisho ngoba kufuze ukuthi ngabe ngiyayisho angisho ngoba mhlawumbe ngizokusiza ngisho ngoba isi-expire isikhathi kuyifuna ukuthi ikhulunywe i-expire isikhathi and then isikhathi sakhona sisakwazi ukusi-extend ngoba si-expire already ithi into malume kungani by far omalume belisana nengane zodadewabo do you know ukuthi umalume ingane yomfana ezalwa udadewabo owashonayo udadewabo owashadayo ubaba wayo usejele ubaba uyakazi ukuthi ukuphi indlela ayizonda ngayo lo baba lo lisokhoda umalume and uzuzibuza ukuthi kanti into ayifuna lengane uzonda yona noma uzonda uyise wayo mhlawumbe kwakuyena efuna ukuthi ayitshale lapha kudadewabo lezi zinto lezi zizoloku zesikhathaze njalo ukuthi malume uzobone nini ukuthi umshana wakho wrong yini osuyibonile ukuthi wrong and uyibone kanjani qale phansi malume ubone nini ukuthi lo mfana wrong and ubone kanjani which instrument were you using come to ingane zamantombazane imfundiso yala ekhaya lemfundiso yakagogo lemfundiso kadadewenu ibithi mntanami uma ukuthi uyakhulelwa isisu ungasikhiphi
ngoba ukukhipha isisu nansi imphumela yakhona. Indeed ey'ngane zakho zabantomazane zabashana azikaze zikhiphe isisu ukuthi zizele. Manje wena yulwisana nokuthi azizikhiphanga izisu ngoba lento wena oyijabulelayo iy'ngane abashana bakho ubatshengise ngezinye iy'ngane ongazazi ukuthi ziphumaphi, kanti le ngane lezi by far njoba wena uthi buka nje usibantwana akazele ngoba uyazazi ukuthi akona kubo nina nihambe nizala niletha zonke iletha amagundane aka singakwazi. Labana bazele bazihulula bazikhiphile lezo zisu. Into edala ukuthi bangazali because bazikhiphile lezo zisu. Engisho now don't push abashana bakho to make mistakes ezenziwe ingane zapheshe zamakhola ngoba siyayibuka lenzondo le ekhona komalume. It is kind of too great now. Angisho ukuthi umalume uzonda lengane ngoba izihlala kubo na ihlala kubo, cha unomuzi wakhe le kude eseNhlusha. Kodwa into eyenzekala kaMsana ufuna ukwazi yonke into yenzekala, ufuna ukwazi ukuthi isipuni siwenini phansi amakhethini adatshulweni, ufuna ukwazi le ngane lezi by far zisekhabonina zikagogo wazo. Wena nawe imalume unalo ikhabonyoko, unalo ikagogo wakho nawe. Wena into ofuna ukubheka lapha ekhaya ukuthi kwenzekani as much as le ngane ihleli, le ngane njengoba ihleli la zihleli kwi home base ene network edonsa kahle kakhulu ngoba zihleli la kuzinze khona idlozi elikhulu lasekhabo mama. And then awumalume lamandla abasebenzisa ya wrong ngoba le energy abanayo engaka yokumonitor ukuthi kubo kwenzekani ngoba kunabashana. Abashana the not evils, abantu okufuza ukuthi vese bahleli lapha, bahleli nesalukwazi, babheke ukuthi kwenzekani, bahleli nomkhulu babheke ukuthi kwenza. Kodwa siyamthola umalume une passion eyisimanga ukuthi nakabadingi lapha. Silento sizoyikhuluma nje ukuthi omalume abake babe omalume, omalume ababeke babe abazali technically ngoba lengane kadadewethu wena usewubaba kwena, liva lona ukuthi umalume, wena usewubaba kwena, lengane kuseyingane yakho because biologically zalo usisi wakho and you are sharing similar DNA nayo lo ngane. And why umalume elusana ngaka nabashana? Siyibuza lento ngoba siyayibona inhlupheko yengane zamantombazane ezisele emzini la kukhona khona umalume. Umalume ufika njalo usefuna uqashisa futhi ngalomuzi khona ezophuma lengane. Lento if thina singayikhulumi kuzobe sengathi nathi siyisupport ngoba nathi somalume kwabanye abantu. If siyithule kuzobe sengathi si subscribe kuyona lento ukuthi ya kube nje. We have to regard ourselves very very high ukuthi sazi ukuthi singomalume kwabanye abantu, but we don't do what wena okwenza. Lokho kwenzayo akutshengisa ukuthi umalume. Lokho kwenza ukutshengisa ukuthi nje uyenye into, uyisilwane esithize, even ithonga amakhehla nezala kwaza kini ale phansi. Uma engavuka manje abona into zenzeka ngadade wakho, no one will accept it. That is why you notice that your business start to crumble because we are too jealous, we are too greedy, we are fighting your own cause. Ingane zikadadweni lezi ongazifuni by far kodwa umalume ziyakujabulela lezi ezalazwana zimkhulu wena uthi mkhulu wamasema mfuse. No, can't say that. Ukhulela umongaka. This is Babu Dr. Babu Sisi ngojabulela. Ngithi mina this year 2024 has already surpassed. Angiphinde ngisho ngithi mina lo nyaka u2024 and then usudlule, but into ezokwenzeka ngikhuluma nento conscious mina ungasile ekhanda. Into ezokwenzeka ithi wena usengawuconvector lamanxeba laba kuvule wona, iwona amanxeba ozosebenza ngawo uthi mina nginje because bengakufuna ukwenza lokho. Lamanxeba lawa abakuvule wona start to show people ukuthi mina nginalamanxeba ngoba ngakuvumanga ukwenza ukuthi kunendoda encane ukuba namanxeba kunokuthi ngakuvuma ukwenza ukuthi eyazi ukuthi kuyisono even phambi kwethongo. I cannot do this. Yiba nalo manxeba ke so that this year you can still end it peacefully and well, not rich and well, because there are two things. To end unyaka rich and end unyaka well is different. You can end it rich but in hospital. Ayongizwe ngithini. Ngithi mina to end unyaka well and to end unyaka rich, those are two different things. Because you may be rich in bed, hospitalized. You may be rich in prison, imprisonment. But you can end well, poor but stable.
unengane zakho ukahle lokho ngiyaguarantee ke lokho kodwa into yokuqala ozoqala uyenze your friends are too much. You cannot tolerate to have more than 2 friends. Kule situation esikuyona manje. Njengamanje siku technical recession. You cannot afford to have 2 friends upward. 1 friend is enough. Abanye xoxisanani ngaleso sikhathi sikade, but don't consider them as your friends because ufriend wakho is draining too much on your intellectual. Awukezuthi ngithi mina your friend is draining too much into your IP, your intellectual. Now if you got 3 friends, you'll be left empty because they'll be taking everything from you and then using for their benefit. Ubona umngane wakho kade niphanda naye asebenze ngomqondo wakho azakutshela ethi yazi ukuhlangana nawe athwa into zami uthi athwa ibeke egamini namhlanje sengikwazi ukwenza ukuthi undodakazi wakho wenzana ngifuna ukumfaka lesibani umngane wakho aqashe ingane yakho your friend kade engenalutho aqashe ingane yakho because kade sisebenza ngemfundiso zakho onazo from uhamba ushayeka ulele ufunda amaphutha. Now that person useqashe ingane yakho usiyakubuza umngane unkakho ukuthi kwenze kanjani usibani ngoba benihamba naye uyini wena lebungayenzi kahle ngoba bakubona ngathi wena nokudumuzela okukhona ongasile kahle kwenze kanjani ingane zakho sezu3 seyisebenza kulomuntu lona okusala ifro yakho izosebenza ke bese ihamba ngekami futhi ngoba novese udumduma into ebalekile lokukhanda uthanda abangani no njengamanje reduce your friends as much as ungasala nomngane oyedwa naye futhi at the distance because that friend uzoncela kuwena kuphela uza kuwena uza kukhebule ngoba yazi ukuthi kunenombolo esalayo ufuna ulanda intshayelo yakhe kahle kuwena bese kulandeke manje mngane bayazi kade ngibuka uDonald Trump bamncuze ngempela uthi usathi yabamba bese kufake kulento afuna ukufaka kuyona ubengena nje bese kufake kulento le uthi obaphethe labathaka kanje kunento idocument engifuna ukuyifaka lapho ubani omaziyo lapha uthi hayi lapha khona ngimazi uDube village khona ngimazi usuyamnika ke inombolo zakhe uqhashe lapho futhi laphinda kufonela uyokufonela ngoba esezwenyini uthi hey uyaloza udabule phala ngathi iFF iyayivusa lapha mfana beFF ngathi banenye intshayelo egebengu uthi uyabamba lapha bese kutshela enye into business kuyena yabo njalo lo muntu uyakuframe bese kubambile bese kuthatha ekunika phuma kubangani ukuze uthi lo nyaka uphethe kahle ngiyakutshela mina because wena ucanga ukuthi bakuthanda abakuthandi bangani bakho bonke bakukhonzile abangani bakho bonke abakuthandi bakukhonzile we are a good friend not a best friend we are a good friend not a bad friend and you are not even a best friend kubona we are just a good friend yilaba data khona abavuselela khona izinto kuwena lento ngifuna ukukhuluma lento le njengomuntu njengelunga la South Africa njengelunga la lomndeni your past should not bully you. Let me repeat, your past should not bully you. You were once incarcerated or arrested and then kwenzeka bakusodomize lonke uthi umuntu uthi uyabamba uyisigebengu ihlezi ibuya uthi kodwa ngizoqina kanjani amathambo ngoba mina ngangaqokiswa ngizoyenza kanjani. Your past should not bully you. Angikusho lokho vese ubile IFP we know that ukuthi ubulida ku IFP and umthuka futhi uCyril and uthuka bonke noma lokho bathuka but manje uthatha isithuba okayisole ngalo okuzongena ku-NK but kunalama video bele kwadlala ngawe uthuka abaholi abasakuthemba ukuthi umuza nalana futhi uzothuka abaholi be-IFP yini engisho ukuthi don't let your past mourn you. Everything it has an expiring date. Angiqale phansi. Everything it has an expiring date. For the fact that in prison you were raped, you are not getting raped now. You were in prison 5 years ago, 6 years ago, and it happened that they raped you. But they are not raping you now. Stop raping your mind, even now. There are people now who are still raping their minds. They cannot do anything because every day they rape themselves. And now, don't allow that to happen to you. Do not allow that to happen to you. Ngoba if wenza njalo, you are committing suicide. Ayikho into ozoyenza yenzeke because you are allowing the cyberbullying to detect you. You are allowing people to detect you. Ususindisiwe. Uyashumayela
ukhipha ivideo baphosta bathi makhosi bathi dlozi angitweni ubuso ususindisiwe kodwa ubuyisangoma. Your past is dealing with you now. Do not let cyberbullying, don't even consider my comments as something that is talking to you. Umuntu ofuna ukukhuluma nawe akakufonele, lo okhuluma nawe kuma comment uyakusaba ngeke aza kumele the way you are prospering. Into edala ukuthi uma uhamba ngemoto intule eziningi ihlale ku screen, it because they cannot tolerate you screen engaphambili. I understand. When you are driving, most of the dust bazohlala ku rear windscreen, not windscreen engaphambili, because you are forging ahead. And same thing your comments that are abakuthuka ngawo ku social media, it's just because they cannot tolerate to confront you. The evidence is too strong that you are prospering. It is prosper to come out from something that is weak and join something that is moving. It's prosper. English ukuthi lezi into lezi do not let your past bully you. Ngifuna ukwakhela umuntu ngeke ngibuyele kulento omnyanga. Ngifuna ukwakhela umuntu umsebenzi omuhle. Makhela umuntu ngithi mina lento le I'll give you something. Uthola isitulo, yabo, a chair. Ozohlala kuyona. Mase ngithi mina thatha u10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand. Thatha le mali le uyishise ibe umlotho. Uthathe lo muthi lo uhlanganise nalo muthi engizokunika wena engizothi cabanga ngawo. Awungezothi uyazi ukukhuluma nawe ucabanga enye into wena. Thela ngale dimi inyanyesa nje nawe. Ngizokunika umuthi. Uzocaba uhlele esitulweni. That's number 1. Caba uhlele esitulweni. Do you understand? Thatha u10 rand, 20 rand, 50 rand, 100 rand, 200 rand. Shisa le mali. Uyihlanze nalo muthi. Mase usucaba la. Ucabela zibo 7. Ucabela zibo 3. Ucabela zibo 3. Ucabela zibo 3. Ucabe iphangeni zibo 7. Zizonke ufuna zibo 50 lencapho. And thereafter ungitshela ukuthi what will happen to your poverty. Yabonga ngesikhathi ekucaba lo muntu okucabayo. Funa isitulo sakho ube uphenduka naso. Funa mezo kucaba yena kube sengathi umuntu ongayenza ngesex for 3 days. Wena ungayenzi for 7 days. Emise yacaba ukuze ukuthi lento isebenze kahle emzimbeni. Into lena ayithwalisi lento into nje ukukhipha umuntu kule nhlupheko lena asuke ekuyona. Abanye ngibakhele isigubhu. Banika sona ngo12,000. Lesigubhu lesi ngisinike omunye obesuka besuka Larry Smith. Besuka Larry Smith noma eDandi noma eSofright kodwa nje kule ndawo eziku Midlands. Lesigubhu lesi ufaka iCoca-Cola. Ngiyakunika lesigubhu lesi mase ngithi mina lesigubhu lesi uzosiphuzisa iCoca-Cola. Lesigubhu lesi awuthi uma usithatha awuyitheli iCoca-Cola kanje. Uyayiphuza iCoca-Cola umuse uyikhwifa kulesigubhu kakhulu, uyikhwifa kakhulu. Kungene into esibiza i-nanometer. Kungene into encane eCoca-Cola ngoba uyiphuzile waseyikhwifa la kusona. Uma usuyayitshela le ndoda leso esesigubhini ukuthi ayiphuze nansi iCoca-Cola. Imise kwenzela u1 no2 no3. Le ndoda uma ukhuluma nawe ukhuluma nawe njengesifebe sakho. Awukhulumi nawe njengesigebengu sakho lesathi ushaya condom. Le ndoda uma ukhuluma nayo uma usuyithatha uyibeka lapha. La oyibeka khona futhi akube indawo owazi ukuthi angiyona indawo ozoloku uya khona njalo. Kodwa ukuze uthi isebenze kahle it must have good discipline. Uthatha le ndoda uyibeka lapha. Indoda lana nje esiyakhele umuntu sesikunikile ke lento ke leke usuzobe usuyayicaba ke futhi. Sifaka phi lento lena sifaka futhi emzimbeni kwena. Sesikucabile ke lento le usuhamba nayo uyosebenza ke awuthwele uyosebenza. This is Babu Dokotela Bawesizwe Bojabulile mfana umhleja ekhehle nomzulu amancisi. Our theme today Caba Amashiya. Siyabonga. Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.